uNkulunkulu akakulonje uphile uphuze uphumele pastor lo uyachaza makuphi inamba yami ngifisa isithi somuntu oyimember nomuntu onikelayo kwi-channel kuphela from 9 to 5 namba makuphela from Monday to Friday kuphela on WhatsApp sibheka la uphupha uneke izingubo but today specifically asibheke uphupha uneke izingubo ezimnyama black garments, black clothes. One ngokwesinje uma ngenza uphuphe uneke izingubo kuyaba uPaul uma zimnyama ngoba lokho kusho ukuthi kungenzeka kumele ukhuleke ngamandla ukuze unqande noma unqobe umshopho ofuna ukukwehlela wokushonelwa umuntu oseduze kakhulu nawe. uJeremiah 9:21 ngokuba ukufa kwenyukele emafasiteleni ethu kungena ezindlini zethu zamakhosi ukunquma abantwana ezitaladeni nezinsizwa zesicaweni. 2 kwesinye isikhathi uma uphupha uneke izingubo upha olubi futhi mazimnyama ngabele ukuveza ukuthi ngenzeka unethunzi lokushonelwa elikhaqile futhi udinga ukugezwa uhlanjululwe njengamanje. Numero 19:11 othinta isidumbu somuntu uyakuba ngongcolile izinsuku eziyisikhombisa uyakuziphothula ngawo ngosuku ngosuku lwesithathu nangosuku lwesikhombisa uyakuhlambuluka. 3 kwabanye uma ngenze uphuphe uneke izingubo kuwuPaul kumazimnyama ungabuye kuveze ukuthi ngenzeka abathakathi bakungcolisa ke ngethunzi elimnyama okudinga ukuthi ke usuku mulidilize yabo. 4 kuyenzeka uma uphupha uneke izingubo kuboPaul kumazimnyama olusho ukuthi ke kuyenzeka uyaxwayiswa ngokuthi ke uzozilandela ithunzi elimnyama ngenxa yokubulala umuntu okanye ngenxa yokhushula izisu noma isisu. Ngiyabonga ngoba unganika izingubo kanti kunento ozoyenza wena ezokulandela ithunzi elimnyama. uIsaiah 59:3 ngokuba izandla zenu zingcolile igazi nemilo yenu ububi. Siyabonga besibheka lapho unika izingubo ezimnyama. Putting or hanging black garments